Okunye anti ngiyakudinga ukuthi ube khona ukutholakala usizo lwami. Ngikucela anti. Ngisukhala weJesu yami. Hey, Nkosiyami. Nginibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV. Ngithemba ukuthi wonke umbukeli uyaphila kuusuku langesonto emini bebade. Nikhuluma noPhumlani wakamhlongo. Sisendaweni la ekhethekile esithe asihlonze nje sikwazi ukuthi sihlangane kuyona. Sizobe sihlangene nje la no Ayanda no anti wakhe nomama engathi umamncane ngoba umama ahlala nayo Ayanda. Sizokhumbula ke bakwethu ukuthi ke sike saba nodaba elathi qhamuka kusisi wethu omncane uAyanda ecela nje usizo ngesifo ayenaso kwaphinda kwaba nensolo ayibhekisa ngaku anti wakhe. Ngicabanga ukuthi le episode kwakuyoqala eyesibili sayithola futhi episode yesibili la uanti naye ayiphendulela khona ephinda edlulisa nenhliziyo yakhe indlela ayifila ngayo nanokuxolisa insolo eyayibhekisa ngakuyena. Ke namhlanje sesithe sathola ithuba lokuthi sibahlanganise lokhu ababekhuluma umuntu engapha nangapha ukuze bekwazi ukuthi ke kuhlaliswane phansi njengoba uanti naye wayeshila ukuthi uyaxolisa ukuze ayixolisele ebona umntwana sikhulume sidlule ngoba akukho okonakala ngomlomo kungalungiseki ngomlomo bakwethu. Sithemba ukuthi konke esikwenzayo ke kuhamba noNkulunkulu. Bengizofisa ukuthi babukeli bethu ngaphambi kokuthi siliqale udaba ngoba liqondene nezinhliziyo. Bengizocela nje ukuthi kwithimba lami engisebenzisana nalo noma engihamba nalo sike sithi ukugebisa amakhanda sithandaze sizohlonga nje mhlambe oyedwa ozoba namandla ukuthi asikhulekele ukuze sikwazi ukuthi konke esifisayo nesizokukhuluma kube nobuNkulunkulu kube nobungcwele phakathi kube uNkulunkulu ohamba phambili kukho konke esizobe sikwenza. Sibonge nje kakhulu babukeli bethu sizakwe sithi ukukhuleka nje kancane. Baba egameni lakho kumele usolungileyo namanje Nkosi silapha Nkosi kule ndawo ukuzohlanganisa Nkosi imndeni ithelelana amanzi. Mema wena ke ngilozi kulunga wena mdala weinsuku sethembe wena ke kukho konke ukuthi silawule wena kuba wena Nkosi ozosilawula kukho konke esizokwenza singakwenzi ngokwethu kuze kube phakade. Amen. Amen. Babukeli bethu bakwaDukuza TV sisazodlulela nje kuanti okuyena esizocela ukuthi aqale akhulume udaba lakhe noma iside lakhe le story. Sicela ukuthi ke uanti engakakhuluma sazokhuluma nenze sure babukeli bethu ukuthi ke niyahamba niyocofa ni subscribe ni like ni comment ukuze siqhubeke njalo siphambili senze okudingwa yini babukeli bethu. Babukeli bethu ke ngicela ukuthi ngidlulise umbiko. Ngicabanga ukuthi bazongifakazela ababukeli bethu abayikhumbulayo i-episode yesibili la uanti ayiphendulela khona ukuthi wayengavelile ebusweni. Namanje uanti usicelile ngezizathu esizibonile nathi ukuthi zibalekile ukuthi aphinde angaveli. So besicela nje ukudlulisa ukuxolisa kulokho nokubonga ukuthi nisunderstand babukeli. Sengizocela nje ukuthi ngidlulise ngakuyena ke uanti womntwana abeke udaba lakhe. Sibonge kakhulu babukeli. Anti uzobingelela babukeli bethu siyabonga kakhulu. Ngibingelele kubabukeli emakhaya. Ngiphinde ngixolise futhi ukuthi ngingayivezi ubuso kunezathu ezipersonal. Nizongixolela ke ivoice ayikho ngiphethe umkhuhlane. Ngiyabonga nanani ukuthi ungcinele uAyanda uphinde kuzoba uyena uAyanda. Anginakho okuningi ngizokhuluma ngakhuluma kakhulu ku-episode yesibili. Akusekho vele ukuthi sibuyele emuva sekufuneka ukuthi kwenzeke inqubekela phambili ukuthi kusizakala kephi kuyapi. Ayanda mntabhuti wami anginakho okuningi engakusho. Mekukhona engakona owawubona ngathi ngakona ngakho mina ngangithi ngiyakuqondisa njengengane ngiyaxolisa. Ukusho ukuthi ukuthetha kwami nokukusikaza ukuthi waphuza wenza ukuthi wena wabona ukuthi sengithatha isikhali ngakushaya ngiyaxolisa. Ngakusikaza futhi lokho ngeke ngize ngikufihle ngakwenza. Ngistraight futhi ngeke uze kushintsha. Uma ufisa futhi nangelilanga ukuza kwababa wakho uyoza kukuwena ngeke ngize ngikhombe ngisibhame ekhanda ngithi woza kodwa angicasukele. Ingane ihlezi iyingane.
ayikho into awukho umgodi okutshinga umuntu noma ngathiwa umuntu unjani owakwenu mina ngakuthatha ngothando futhi noma ngathiwa kwenzakalani ngiyophinde futhi ngikwamukele ngothando ngoba uyigazi lami. Enye into ngeke ngize ngikudedelela izandla ngoba akekho omunye umuntu onayo umkhulu okuyena naye osegulelayo kufuze ngabula njengamanje akekho. So nanani mfethu ngiyabonga ukuthi umgcine nasekuqaleni ngasho kwenye episode esasikade sinayo u2 I think ukuthi nginezathu zokuthi ngezi kuwena izinto ezipersonal nanokuthi uma mina ngifika kuwena mhlambe kube nongazwane engagcine zingifakele enkingeni. So ayikho vele into engathi nanana kwaba no it's fine nawe indlela yobona ngayo ukuthi fanele kusiza uAyanda phela engingakusho mina ukuze sizakale ebuyele esikoleni i-date yakhe yama wakhe ikhona ne-birth certificate kukhona phela ukuthi silwele ukuthi ebuyele esikoleni ngonyaka ozayo akukho okunye esingathi mhlambe siyanwephana ngakho. Angicabanga ukuthi khona into esingazidala ukuthi kube nokukhuluma ongadlula ezinye izinto into mase siyenzekile isifuna isisombuluko kuphela. Ngiyabonga. Babukeli bethu bakaDukuza TV sibonga nje kakhulu uAunty ekhulumile amazwi anezibusiso amazwi abalekile kakhulu ngoba konke akukhulumile sizwele nathi ukuthi kuphuma ngaphakathi kuyena. Ngiphinde ngimfakazele kuleli side akhuluma ngomkhulu kunomkhulu ke engicabanga ukuthi uyena osemdala emndenini obaphethe naye uAunty abika kuyena bese nokukhuluma naye owayefise noma esasifise ukuthi abe khona sake safakaza ukuthi uyoba khona kodwa ngesimo sokugula umkhulu akaphathekile kahle kakhulu kodwa ke udlulisile umyalezo kimina kwi-team nje iyonke yakwaDukuza ukuthi uyaxolisa kodwa uyasinikeza izibusiso zonke zakhe ukuthi konke sizokwenza ufisa kube nempumelelo konke esizovumelana ngakho naye sibe sazi ukuthi uyingcenye yakho ngokwenhliziyo uyasinikeza ibusiso uyavumelana nako konke as long kuyinto enenqubekela phambili wasifisela nje inhlanhla kukho konke. Sengizocela nje ukudlulisela kusisi omncane ke uAyanda naye ke ayikhulumele ke esayidini lakhe bengizocela nje abingele ababukeli bethu mase eqhubeka nodaba ukuthi ke uthini ke siyabonga sisi cela nje ukubingela ababukeli manje ungayibambela sasa mina boya kahle. Sanibonani babukeli kaDukuza. Umntwana uAyanda obedinga usizo. Bengithanda ukubonga kubo bonke abebengisupporta from ucela usizo. Ngiyabonga kakhulu. Izandla zedlule ekhanda. Ukubonga kwami akwanele. Ngiyabonga. Bengithanda ukuxolisa kuAunty ngendlela engahamba ngayo ekhaya. Angibanga ingane lapho. Ngiyaxolisa kwangempela. Nami ngiyisola indlela engahamba ngayo. Mhlasimpe kuba angihambanga le ndlela engihamba ngayo ngabe izinto ayikho nje. Ngiyacela uAunty angixolele. Ngixolisa. Okunye Aunty ngiyakudinga ukuthi ube khona ukutholakala usizo lwami. Ngiyacela Aunty. Ngisukhala weJesu yami. Nkosi yami. Yabona ukuthi ngizogcina ngivela kodwa Nkosi yami ngithi ngiyayisapha. Yabona kodwa ukuthi ngizogcina ngivela kule nto engithi ngiyayisapha. Ngusukhala. Ngiyacasukele ngeke ngilutho. Ngothatha mina nambana nana sokhuluma uyezwa. Ngusukhala. Ngizokhala ngusukhala. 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 Ngusukhala Ngusukhala. Angicasi mhlawumbe ingane ethi ngicasukile uyangazi ukuthi mhlawumbe yena ufela as if I betrayed uAunty and stuff. Kanti angicasukile like serious angicasukile. Mhlawumbe yena uyitshela lokho. Nanokuthi phela wenko kahle kahle
ngisho abathiwa nami ngiyangenelela ekutheni nasizakale angeke ngimsize njenganawe nganoma uyayizwa leyo wena usufana nobaba wakhe konke uyabo kuningi no mina nje guysini ngiyamthanda kakhulu ngiyabonga mama ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu asibusise nami ngiyayibongela ngesikwaDukuza TV umsebenzi esiwenzile ngoba mina ngumuntu odonsa ngomoya njengamanje angisense umuntu but ngisense inhliziyo yomuntu nomuntu as individual kunuka nje ipeace kuphela umoya kaNkulunkulu ngiyabonga nje bafethu bathanda uHanda sisi and ingane ixolisa from deep inside her heart you can feel it ngirazi nkosiyami manje kushuthi uyabuka nje ukuthi mhlawumbe uAnti utshela nje uthi phela ngenza mhlawumbe into esizomdina kakhulu akazi sixolise nje ababukeli bethu bakwaDukuza TV bese sathe nje uthatha ikhefu uAyanda bese fikelwe umunyu kakhulu ngendlela axolisa ngayo nayifila ngayo kuAnti kodwa kuyisibusiso ukuqala ngomkhuleko nento ehamba noNkulunkulu igcina ngoNkulunkulu ngoba konke ngikubonile mbukeli angifuni ukukhuluma but uzoyibonela noma uzoyizwela ngokwakho bengizocela nje ukuthi ngiphinde ngimnikeze ithuba uAyanda ngoba ngathi umoya uswehlila phinda kwathi aqhubeke asichazele udaba ngendlela afila ngayo namhlanje siyabonga nje khuluma nje sisingelo ukufila ngayo sinje senibonene noAnti sisi babukeli kaDukuza bengithanda ukubonga kuAnti ungidlulela isandla angixolele ehlisa inhliziyo yakhe kepha eqaleni bexolisile Anti mina angidinelwe angangikuzondi akukho la engingikublame khona uqinisile mawuthi ena if umuthetha izinto obuzenza wena ubenze ukuthi ngibe ingane ngiqini ngalapho Anti ngiyabonga kodwa ke angeke ngisakwazi ukukhuluma okuningi okunye nokunye sesizokulungisa mina nomama engihlala kuyena njengamanje noAnti ngiyabonga sibonga nje indlela akhuluma ngayo noAnti sifisa konke okuhle besicela nje ukuthi siphinde sidluliseleke nakumama ngoba mina ngimbiza ngomama ke since kumama ahlala naye khona la hlala khona entshaweni naye adlulise nje okwakhe ngaphakathi ukubonga nanendlela nje afila ngayo osukwini namhlanje mawami ubingelele nje ababukeli bethu ngiyabonga kakhulu ngiyabingelela kubalaleli bakaDukuza jabula ukuphinde ngithole ithuba lokuthi siphinde sihlangane kanye noAnti kaAyanda ngizoqala ngiphinde ngibonge kwabasixhasile kakhulu umama oseKapa okuyimanje usayikhipha imbiza ngiyabonga kakhulu usuku lolo seluhlanganisile noAnti kaAyanda alulubi luhle kakhulu balaleli and isifiso sami ukuthi baphinde bahlangane athi noma emlungisela izinto amlungisele eseduze kwakhe ngoba nami isikhathi angisitholi sokuthi ngikwazi ukuphosisa enganeni njengoba bengamantombazana kuba nzima kakhulu hayi kancane so bengicela ukuthi uAnti bandla akuzwisise lokho ukuthi angathi emlungisela ukufanele simlungisele bebe bendawonye kusama kwazi ukuthi amluleke uAnti ngoba phela nami nguAnti kwelinye isade ndikongiphatha kabi ukuthi ngangayikhulisa ingane kabhuti wami wale ngasekho emhlabeni ngishe khona ke nje futhi so angazi noma uAnti angizwisisani lapho ngiyabonga kakhulu kubalaleli nabakaDukuza TV ubukeli bethu bakaDukuza TV ngicabanga ukuthi nakumina nje injabulo niyayibona ebusweni sengithe nje nokugqamagqama nobizo liguqubele injabulo kujabule bona kodwa kwayimina ojabula kakhulu okudlula bona entweni engiyibonayo nane ngicaba ukuthi niyayibonela ngofakazi bami ebabukeli sibonga nje kakhulu inkulumo kaAnti nenkulumo kaAyanda ngiphinde ngibonge nenkulumo kamama ngisabonga nje kakhulu bafowethu ngithi uNkulunkulu anibusise yonke into esikhulumile igcine nje inezibusiso zikaNkulunkulu babukeli bethu since sazi ukuthi uAyanda ubengasenabo abazali bobabili emhlabeni umama nobaba okungangokuthi umuntu obesesele naye oyigazi uyena uAnti nomkhulu lo ogcine engakwazanga ukuthi aphumelele so kunezinto uAyanda efisa ukuthi zilungiseke
ngoba siyabona no-anti la uphethe itifiketi ngizonikeza yena ke mhlambe asichazele ukuthi ke isitifiketi zani lezi asiphethe nanokuthi ke i-foster care mhlambe kuzoba kanjani ukusukela manje. Babukeli bethu sibonga nje kakhulu anti, ngiyabonga. Ngibonge futhi babukele emakhaya ukuthi ngiphinde ngithola ithuba bengiphethe i-death certificate ne-birth certificate because ekuqaleni ku-episode 1 u-Ayanda wayebikile ukuthi kukhona kuthi ungase ngasho ukuthi ngangikade ngikwenzile nobabuxulu lo ngakwazanga ukuphumelela namhlanje. Yebo khona nakho ngikuphethe kodwa ukuphatha ngisho ukuthi ngizomnika esandleni ngoba emncane ngeke kwazi ukuthi ezenzele yena nanokuthi futhi uhamba nosisi unanana umakamngani wakhe awukho umnyango mhlambe abangakwazi ukuthi beungene ngoba nami mhlamba awukho engakwazi ukuthi ngungene umkhulu engekho. Phela babukele emakhaya bengifisa ukuthi sikhulekele umkhulu ukuthi alunge esimeni akusona kwenzela ukuthi sibe bawu4 ukuze sikwazi ukuthi sihambe lolu hambo ukuze ilunge into zakhe ekwazi ukuthi ethole i-foster care. I-foster care isibonelelo somuntu asitholayo uma engasenabo abazali. Anginakho okuningi engakusho ukuthi usuku lanamhlanje lukwazile ukuthi lifike luhlanganise kuyisonto. Siyacabanga ukuthi enkulumeni yanamhlanje sizokwazi ukuthi siqhubekele phambili zonke izinto zibe impumelelo. Anginakho okuningi ngakusho, ngiyabonga. Siyabonga kakhulu anti. Babukeli bethu ngicabanga ukuthi sizwele sonke u-anti uyikhulumela ngomlomo wakhe ukuthi ke ukusukela manje inyathelo azoyithatha ezokuthi kulungiseke i-foster care ka-Ayanda. Siyabonga nje kakhulu. Ngiphinde ngibonge nje ukaDukuza TV i-crew yonke nje engisebenzisana nayo ngoba ngaphandle kwabo beyidukuza sihlangene ayikho into ebengeke sikwazi ukuthi siyenze umuntu ngamunye kodwa ngamandla ekwaDukuza namandla kaNkuluNkulu namandla ababukeli bethu bakwaDukuza TV ngeke ngilenze iphutha ngingabongi njengoba eseshilo uAyanda ukuthi naye umamncane wakhe uAyanda ukuthi kunababukeli abazama ukuthi belule isandla. Siyabonga nje kakhulu sithi inkosi ithele umusa kuloyo ndawo nezinhliziyo zenu zivuleke uphinde kwande la nithathe khona. Sibonga nje kakhulu babukele ngoba bayasho nanokuthi kunomunye umama othumela imbiza enthewukephi useKapa othumela imbiza abahlala beyilande ezizama ukuthi isizwe umntwana njengoba ngangishilo ukuthi uma uke wavela kwaDukuza akaze kungenzeki okuchaza khona ukuthi inogcobo likaNkuluNkulu ibizelwe kulento ngoba akukho la sekuthinta khona sinyanga ethinta noma elapha zonke izifo mawusufike kuthina kuyalunga konke. So sicela ukuthi niqhubeke njalo ke babukeli bethu nilokhu nisubscribeile ukuze siqhubeke sibe inyanga ezinkulu okhokho vula abangahlulwa ilutho njengoba kwenzeka. Singasigoqa ke usuku lanamhlanje bese ucela nje ukuthi umuntu ayidlulisele nje amazwi okubonga ngamunye sizwe nje kuqhamuka kuyena. Siqale ke ngo-anti. Ngithatha ithuba lokubonga kubabukele emakhaya. Sibonga ukuthi sivukile lafika usuku lanamhlanje bakwazi abaka TV News ukuthi bekwazi ukuthi besihlanganise usuku lanamhlanje lube impumelelo sahlangana kahle akubanga nezimpi kube nokuxoxisana nesombuluko sokuthi inqubekela phambili yapho ukuze sikwazi ukuthi sibhalisele i-foster care esizakala uAyanda. Ngiphinde futhi ngithanda ukubonga umamngani wakhe ukuthi wakwazi ukuthi ebhalele ka TV News ukuze ethola usizo kwazi ukuthi nalabo sebekwazile ukuthi baqale befaka isandla kube nenqubekela phambili. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Phinde futhi balaleli bandla ngijabulele leli thuba sesivala nje. Ngibonge usuku lwethu no-anti ka-Ayanda lube luhle impela kakhulu. Ngibonge nabakwaDukuza TV kanye nabasixhasile kakhulu kwemasentini kubalula isandla isembizeni. Siyabonga kakhulu ngathi konke kungahamba kahle kusukela manje sekuya phambili. Babukeli angizochaza kakhulu but ngiyabonga ngalokho anti angenzele khona ukuthi akwazi ukuhlangana nami sikhulume kangcono. Bengithanda ukubonga umamngani wami. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga na sofana noma vele kimi nawe anti lapho uyivumela inhliziyo yakho ukuthi ngixolele kukho konke bese
Zolunga. Siyabonga nje kakhulu inkulumo yethu noma Ayanda no Aunty benomama behlangene ngendlela isiphetho sakhona esifikelelele kusona. Sibonga nje kakhulu besizothi nje njoba eseshilo uAunty ukuthi uzomlungisela ifoster care bebambisene naye umama naye umkhulu. So okwethu nje babukeli ukuthi sibanikeze isupport yenhliziyo neyomkhuleko nakulaba abasafisa ukuthi belule isandla ngoba siyazi ukuthi lento yefoster care akuzoba usuku olulodwa noma ezimbili kuyake kuthatha isikhathi kuhanjwe nje iminyango since umkhulu umuntu ongatohoze osemdala umuntu otohozayo usisi nje kuphela naye oyibambela nje la ayibambela khona ngendlela abamba ngayo. So isandla senu babukeli sisazosamukela singasijabulela ukuthi niphinde nilule ukuze bakwazi ukuthi behambe indawo kufuneke behambe nabakade besaqhubeka nebasamnikeza khona nje ba uAyanda ekade echazile. Siyabonga nje kakhulu sicela beqhubeke nalo usizo ngoba siyokujabulela ukuthi umntwana simbone elungile ngelinye ilanga aqhubeke afunde abe into ethile ngelinye ilanga ngoba siyazi ukuthi njengoba simnikeza la nje ezandleni zika Aunty benomama okuyibona abazali abakhulu baka Ayanda esimshiya kubona ngoba nathi ngelinye ilanga nje Aunty ngiyonitshela nje phambi kwababukeli bethu uma uAyanda singamthola esenzo wrong thina siyobuka nina but siyoblema abazali baka Ayanda ekuyinina nobabili. Sicela nje ukuthi uNkulunkulu abe nani kukho konke enikufisayo kunina nakuyena nimfisela khona uAyanda nibambisane khona kuwo uNkulunkulu osebenzayo kukho konke enikwenzayo. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu bakwaDukuza TV kukho konke esenikwenzile nanemkhuleko nje bakwethu siyayamukela ngoba akukho okudlula umkhuleko nenhliziyo nje ukuthumela ngokwenhliziyo kubona siyakudinga nje kakhulu ngoba ayikho into ebaluleke njengenhliziyo empilweni yomuntu. So sithandazele inhliziyo zabo zibe mnene njengoba beyibekeza mnene phakathi kwethu beqhubeke njalo nokunikeza ingane uthando ngoba sisafisa noma sisalindele lukhulu kuyona. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu njoba eshilo uAunty ukuthi uzokwenza sure noma uzokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ingane iyabuyela esikoleni. Siyazi ukuthi babukeli bethu uAyanda usemncane and siyazi futhi ukuthi kwi-episode yokuqala wayichazile ukuthi into eyamkhipha esikoleni kwabo ucaluleka noma ukubandlululeka einganeni esimeni akusona nanokuthi naye ubuhle bomuntu wesifazane busebusweni at the moment uappearisha noma uvela ebantwini ubuso ovela ngabo. So into esiyibone ibaluleke kakhulu nesizamile ukuthi simenzele yona uAyanda nesifisayo ukuthi mayekhona omunye onolwazi sicabanga ukuthi nje umuntu one professionalism ye counseling noma sibeke nje ukuthi umuntu sort of psychologist ozodila naye ngokuthi akhanseleke noma engakalungi ngokuhila but ahile ngokomqondo akwazi ukuthi abuyele esikoleni afunde aqhubeke ayiphambili. Siyazi ukuthi ke bakhona abanolwazi lwalento engikhuluma ngayo bakwethu namukelekile ukuletha usizo olunjengalolo kuAyanda ngoba ukuze kwazi ukuqhubeka esikoleni naye ayibone efana nabo bonke abantu into ebalekile ukukhuluma nokomqondo kuphela. Sibonge kakhulu senze sure ukuthi lapha ko subscribe nakoma comment senze sure ukuthi asidluli singayanga khona ngoba iyona kuphela indlela ezokwenza ukuthi sikhule njalo sibone nothando lwenu enisinikeza lona babukeli bethu. Ngibonga nje kakhulu siyanithanda babukeli bethu.